Amen. Oh my gosh, like really? Siyabonga ukhulu ukuthobeka asibingelele udokotela Mnguni. Xa simhlala ihlobo elikhulu Mnguni. Ayeye Mnguni, ayeye. Ayeye Mnguni, ayeye. Okwami kulula kakhulu Mnguni, ngiyabonga kakhulu. Udokotela sengimaze ikhathi eziningi. Akuqali manje kade. Okay, oh my God, ngiyabona ukuthi bengishaye ithobeli. Ngokukhulu ukuthobeka indaba ezithanda ibingelele. Inkosi yamaqala sabingelela kakhulu ngokukhulu kuyithoba ephakathi kwethu sibingelela omama abakhona phakathi kwethu. Bengisathi uDr Mnguni ngimazi kakhulu, mfowethu sazana kakhulu. Ngisesemsakazweni kuKhozi FM. Wafika ekhaya ngenze umcimbi eshowe. Ngangifuna ngisho noma ngayisho. Ngakuthi angikintelezi. Athi ukuthele egcekeni umsindo ungabibikho. So sazana kakhulu Mnguni. Ngiphethe izinto eziwu5 engizokhuluma ngazo bese ngiyakhululeka. Izinto ezingenze emhlabeni ngaphila lezi ngisabisile Mnguni ziwu5. Engimanzi isizwe ziwu5. Abaningi benu balapha bathakathiwe nje izinto eziwu5. Abanye benu abanamali nje bavalwa abantu izinto eziwu5. Abanye benu amathuna kini asetshenziswe izinto nje eziwu5. Into elimaze abantu abaningi ekhulukazi abantu abamnyama ziwu5. Eyokuqala abantu balimazwe umona. Yebo. Abantu banomona abantu. Abantu bekulana abantu. Uma ngithi it's not over until God says it's over, ingoba ngabona ukuthi abantu bayinkinga. And ukubulawe udadewenu, ubulawe umfowenu. Ahamba emthakathi athi ngifuna ukuvala intaka zakhe. Khona abanye benu abangashadile abavaliwe. Noma bheka phansi ngobheka ngikhuluma nawe my God la really. Lento ezu5 Dr Mnguni zu5. Beyoqala bekubomona. Eyesibili kuba amehlo. Abantu bayibona imoto engihamba ngayo uvela benomona athi ayimfanele le moto. Yebo. Ebese esethi ngiyamthakatha lo muntu. Zu5. Eyoqala umona nodokotela abafundile abakwazi Dr Mnguni ukubona umona. Awekho amaphilisi omona. Asike isibhedlela somona. Indoda ishade nonkosikazi wayo ibe nomona nonkosikazi. Ithi nomvala lo angaphumeleli. Unkosikazi adubula indoda ngoba ubona ifa kanti libhalwanga ngaye ifa. Oh God, my God, like. Because yini umona. And umona awungeke esibhedlela kuyolashela umona. Abantu bafile benza kuMnguni badinga usizo ngoba balimazwe umona. Number 2, amehlo. Suthu kaMnguni into but ayimfanele. Mnguni ku YouTube but akumfanele. uMnguni useredweni uyasebenza kumfanele. Inyanga enye ibulale enye inyanga. Abanye bafundisi bathakathane bodwa. Because amehlo bonini. Eyesithathu intilima zabantu inhliziyo. Khona bangawudingisha umuthi lo. Khulula inhliziyo. Uba ngomagqubu umuntu wakini oswashona. Ulapha nje lenhliziyo ibambile iyalimaza inhliziyo. Yes4 intilima zabantu Mnguni ingqondo. Abantu abawusebenzisa umqondo. Bayavuka badle balala, bavuke badle balala, bavuke badle balala. Kodwa bese benza kanjalo abese banenkinga yokuthi uzoba nomona akavele afe lo ngiye ekuthuneni ngimvale angabi nazo izinto zakhe. Omunye uze lapha ngoba mina ngifunda izwi ngiphinde ngabe ngothandaza lapho Lwandle ngo3 o'clock ngifike ngoLwandle ngothandaza. Ngithi uNkulunkulu zonke izitha zami ngizoyibeka la. Ngitothinta mina uthinta inhlamvu yeso lakho. Ngito ngenzeke kubantu kuyenzeka kuwe. Ngithi izitha sami
Ungasheshe uhleke. Ngoba kusasa ngizovuka. Khulumtshela umuntu ophuma namhlanje uthi sitha sami ungasheshe uhleke ngoba kusasa ngizovuka. Imoto yami yeza. Umuzi wami uyeza. Umsebenzi wami uyeza. Imali yami yeza. Umshado wami uyeza. Khona mbuni dokotela izinto ofuna zife ngamazwi ongabaphifanga. Umolwande ushayelana ngokuthi bengekho abantu ngiyime ekuseni ngithi uNkulunkulu namandla. Ngithi umuntu Jehova ngaphansi kolwandle. Umuntu Jehova intabeni, umuntu Jehova ehlahleni. Ngithi uthi intabeni uthi inhlamvu yeso lakho. Ngithi bonke bambizayo bangitholela. Ngoba uyothola isimanga lenhliziyo nengqondo nomona namehlo AS5 elimaza abantu umlomo bayaphepheza abantu. Ayishela ihlobo kuphepheza awubona. Yena umuntu ophepheza mana khuluma into engayazi. Akhuluma umuntu yazi ngibonile shele umuntu ehamba ngayo yazi nje lo musa ngayo oyankosi anandaba nami ngithenge yethu. Akhuluma into ongazili izibongo zone zakho. Thula ungazothini thula uze ufe. Mamithi abantu bakhuluma ungawami wayesebenzela umakhelwane ewasha ingubo. Bengazi ukuthi masengwashisa simkovisa ingubo uqobisa umuntu ozoba umsakazi ozoba nemali abe ku television. Ungambheki ingane encane ingaka ebese uyihleka ikusasa kanaziwe. Ungambheki umuntu ekhokhe taxi ngathi sibabili kanti awumazi ukuthi ngiyakhokha kwesikhashana but my car is coming here simoto yami. But then you must want to tell E1 ukupepeza. Yakhuluma. Khuluma indaba ongazazi. Ufakaza indaba ongazazi. What is the sponsor? Ngikubona ngise security guard. Security guard ngipatrol ebusuku dokotela ngangithi ngizo one day ngizoba umsakazi ngibe ku television. Ubhuti ngisebenza na security why ngitshela epepeza engazi. Athi we security ngeke ube umsakazi. Athi we security ngeke uzobe ku television. Ongenzeki kubantu kodwa kuyena kuyenzeka. Inkinga usukubona isithunzi sengane semjondolo kanti wazi lengane izoba nomuzi odlula uShon Pisana. Inkinga ungikala ngamehlo njengamanzi ophuthu. Ungathi umuntu ogibela etaxini ucabanga ukuthi uphelele etaxini. Uma wamambulane mawami sina nengezi bambamba ngejezi kanje uma wami but banoze nife ngenalutho. Ngakhala nginanengezi ngathi mama ngikuphele kunje kwathi sengisemsakazweni ngomunye unyaka ngifike kwibhede kamama lo mama wayebamba uma wami ngejezi ngama udome ngamuka evikhekela sekhaya ngathi asekunjena manje. Oh my gosh wena lo uzosika ikhekhe amagama ozowakhuluma ayakubopha one day. Ingane yami encane magcini uyazi Mnguni yakwazi kwami ngina-10 hlala ngitshela ngithi you are a winner umnqobi ithi baba ngumnqobi ngithi wena you are a champion ngithi wena unemali ngithi wena uzoba nemoto edlula mina. Inkinga yenu ingane ithi incane nikhuluma isiqalekiso kuyona ufana noyihlo ufana nomba wakho uzoba isigebengu ibe isigebengu ingane pepes. Ngoba nabe ebusuku nje, ngoba niphuma ebusuku nje nizomithi imithi ngani. Kusho ulimi liyadala. Ngingana moto Mnguni. Kancane ngoba ngina moto ngangama ewindini. Ngakhuluma nemoto, ngathi igama lami ngiwulinde ukuhle emehle ndoda Sibiya. Ngathi ekhaya akekho soba nemoto. Bengizoma la egarage ngizomtshela ukuthi zimoto ngizondrive one day. Leli security mali mfowethu uthini ngathi mina hayi ngizokhuluma nensimbi eyimoto engaphakathi. Ngikhuluma la engiyakhona, hayi emumva, ngikhuluma phambili.
imoto engidrivile ziyi-problem. Endleleni ngithi engihamba ngayo kunzima ukuthi uyidrayive. Nominister kunzima ukuthi asondele. Yabiza yona. Yaluma. Iluma kakhulu. Isike siyashesha basithi ake ngigoogle papa. Ngibonga amandla kaNkulunkulu. Kona Mnguni ngizobe ngenza iphutha. Uma abantu ngabatsheli ngoba uhlola ubahlolela ngemithi badideke masikhona. Ake ngihlelele. Samuel oqala 28 umfunde wonke. USaul my brother wahamba wathi ucela umuntu wesifazane ohlolayo. Ozomtshela iqiniso. No eBhayibhelini lo sifundayo. Washintsha izingubo zakhe. Wagqoka lezi enganakiwe ongathiwa uSibiya lo. Kunabantu esibaziyo abeza kuMnguni ebusuku abangafuni ukwaziwa. Uyifihle kapita. Bangibona. Kuwe bangibona bangibona. Abafundisi ebusuku benza la. Phathi bandla ngesonto athi uJesu uyaphila, unamandla ophila kimi, wenzeka izinto uyakhwifa lapha. Ngicela ukuzeredeni bezokhuluma ngayo ngomsombululo. Bezokhuluma ngayo. Abantu bashiya izinto zabo nathi masimotivate abantu hamba sinozonda sangabatshela iqiniso. Phindelani empandeni zenu. Thandaza ngapha kuyifa ngapha. Thandaza ngapha kuyifa ngapha. Kuyifa ngapha. Thandaza kuma. Phalaza. Keep siyama phalaza kuma phalaza. Keep siyama. Chama verse ya phalaza. Hey, ya phalaza. That's why. Leli verse molfunda. Umama lo owahlolela uSaul. Uthi wena Nkosi ubaxoshile abantu abanemlingo namabona njengami. Icela ufunge ukuthi umuntu onjengami uzokwenzani ngaye. Uthi ngeke ngenze lutho. Uthiwa kodwa noma mohlolayo wavusa uSamuel ethuneni. Wakhuluma naye. Abanye benu sikholwe too much sashiya izinto zakithi. uJesu osiyami ngixolele. Uyidlozi nje elihle kabi. Ngoba nawo unamadlozi akubo nje. Uthini manje? Idlozi lihle kabi. Okay. Mbize kahle umbizo ukaphele. Ungakholwa uzumdlula uJesu esiphambano yini. Hayi, Akubheka nje udlula uyaphi. Hayi mphinde ungakholwa umdlule uJesu esiphambanweni. Khona ubuye nganene. Bese ngithi usibiya ngenkomo abafoza bebuye ngamahlahla undaba omkhulu. Umanye lo ntombi eselo ungazi umkhulu. Into enimaza abantu nabafundisi kunama-verse abangawafunde eBhayibhelini. Umvelinqangi wayekhona umvelinqangi. Impande namaphilisi anathola eBP kunomuthi ophuzwayo wesintu ubungawuphuza ukusize kodwa abelungu limaza ingqondo. Mana angibuza umbuzo. Ungafika umuntu ayethuneni lakini ayokuthakatha. Wena ngapha ubhizi ngala. oh my God. My God. Lord, I come to you. Oh my Lord. Ngapha ngothola ubusuku ukuthi hamba. Akuthola ngilwane. Nawe kuma noma ngifaka uYouTube ngibona akuna problem. Kuma phalaza thatha ninda. Ubunenkinga yenzela isiphande ngani yakho
Uma idlozi lakini lingasebenzi, yiya kwidlozi ekhaya koma wakho ukhuluma nogogo wakho. Impilo le. Impilo yomuntu omnyama noma ngabe uyi-front page noma uthi uSibiya manje ngikhuluma into ekhona. Leti silimaze iy'nsuku neminyaka eminingi. Abantu baba na problem bangakwazi ukuphumelela because iqiniso abatshelwa lona. Impepho ishiso bani yini? Bani ukhuluma emsamo? Ubani umuntu okhulumayo namhlanje nansi ingane? Sokwenzeke konke. Wena umAfrika, umZulu wena. Wena umXhosa mawula, umSuthu mawula. Kholwa uJesu inkosi nomsindisi. That's one ba. Siyalungisiswa ngani? Ngokukholwa. Yes, number 2, beceleni. Number 3, ngimnyama futhi ngimuhle. Ngiyangena ke manje sotobe manje. Mokhuluma ukuthi lele ngamthaniya ukhuluma ngoMasibiya owagana inkosi uJama. WakuMasibiya umthaniya wagana inkosi bani uJama. uJama kwazalo bani usenza ngakhona. Wathi nenze ngakhona. So mina sengiyakhohlwa ukuthi uMamthaniya ukhokho wethu boSibiya. Umuntu azongitshela nguSolomon, uwazi uSolomon, uwazi uDavid, uwazi uPetro, uwazi uJohn, kodwa bombuza ngabantu bakubo dolo lo. Mawabani wena, mawasibiya, ithakazelo soto esinye asinto ngizazi ezinye. Kuba mnandi ukuthi umuntu akhohle ukuthumba. Ebese ufika emsebenzini khona abantu Monday to Friday bayagquma, bayaphalaza, bayancinda, bayathalaza ngala. Bakushaya umuthi ngala, bakushaya imfundo ngala, bathalaze ngala. Wena nje ithithi nje. UNkulunkulu meza lapha phambili. Eze seku right. Kunomuthi weCovid uthi ngawuphuza umbuzo wona. Ngawushaya namathi awunikele ngilazi yakho ngishaya. Because abantu abaningi abathanda ukukholelwa abelungu balimaze umuntu omnyama ingqondo. Amaphilisi angcono nempande. Kunempande mfuna uMnguni abangenza umcebo uMnguni athi lempande yokuthi kuthuleke. Uthele uyithi. Thuletu. Uthi mo fasting babo phipane 7 days. Khule uqeda 7 days wakho. Palas. Kube right. Uthi mofika uthi. Behlambululo. Uthi. Ubona amadoda uthi hi. Zangena phansi Mnguni. Kuna lento engayithanda. Yabona njengamanje ngiyi-business, I'm doing very well and maduze nje shani ihlombe sinomnguni khona umsakazo esokubona. Lento ngiyayithanda ngoba ithobekile nje ayiphakama. And the day uphakama dokotela uyolimala. Ngoba phakamela abantu bakuthanda abantu ube nesineke nabantu. Abantu abaningi abazinyanga bayaphakela. Uhlale wawahlala ebhedini. Uyohlala ebhedini ufuna ukuphalaza. Uhlala ebhedini izibondo zayo. Ungathi ngiyakwazi nje. Inyanga ihambile ayikho. Ngcono mayihambe ngomsebenzi. Noma ilande impande ithini. Kodwa abantu abaphakanyelwa. Ushoniwe ekhaya ngisedolobheni eshopo. Bakhamba abantu bafuna ithombe nani ngathula nje. Bathi beqede ngathi ayazi abantu ngishaya ithombe nje. Ekhaya kushonini. So awuthi ngishaya isinye kodwa. Ngababuza. 2014 ngicela ukukhuluma manje ngepower kaNkulunkulu enamandla enikeza umuntu amandla. Lamandla nawo asuka kuJehova. Namathambo washaya phansi unikeza kuJehova. Ngoba semfuleni ngomhla ka10 kuSeptember silapha ekolwandle engilithanda ulwandle. Ngicela nizwe ulwandle. Ila engikhuleka khona ngihamba nale ndoda ila ngibiza khona uJehova. Izitha zami eningi ngiyazi iziphelele lapha
olwali ngabashaya phansi ngomthandazo nje. Uphila kanjani after 2014? Why wabusiseka times 7? No, right? No, times 7, no problem. No, right? Number 7 stands for perfection. Yebo. Toku 7 logo ukuthi bangqeda after 7 years mangibhala this year kade ku 7 years ngagcina emsakazweni 7 years. But izinto engitholayo zinkulu times 7. Inkinga zenu A1 ukungasebenzi ubamba inhliziyo. Let it go. Ngolo umuntu yambingelela wozana my brother. Ngiyambingelela ukuthi kunjani mfethu? Sabona mfethu kunjani? Hayi. Sesa. Funa ukubamba isandla athi kunjani ukuthi siyaphila. Ungathi sasa. Angena amazimanetha uthi siyaphila nomuzi. Tjela bathimo siyaphila. Upheke awagcina ukudla uthi hey siyaphila nomuzi. Leka siyaphila. Ubheki i-account yakhe Capitec ithi minus ayikho imali uthi ngaze nganemali manje. Ukhuluma ukuphila. Uyibuka sibuka ngoda no khona ngidalekile kahle. Uthi ngaze ngamuhle. Ngathatha isinqumo ngoni ngafika eGoli 2014. Ngangena ehotel ngalala. Ngase ngithi kuNkulunkulu gama lami umehlendoda ngizobheka njengendoda. Number 2 lindo kuhle engizoyenza ukulinda okuhle okuza kimi. Ngase ngithi uNkulunkulu uma ngithe esizweni for 17 years eRedweni, it is not over until God says it's over. Akakapheli ke ngami manje. Ngizophila ngaphandle kwemicrophone njengaqala times 7. Tjela i-boyfriend ekwalile uthi nqa kiss and say goodbye. My boyfriend entsha years are better than you. Uyibuke esifukweni manje intombazana. Utheke unisifana ngishiya nengane but hey my man said that is coming son. The problem waliwo umuntu nawe shem uyakubona umuhamba nje ukuthi hey wazi waliwo umuntu sibisikoma isikhoma intombazana let's cover it. Yabona ngoni mangezi motivation nazi isikhoma sakho uzothandweni uhamba yabona Don't need text, you need a wait. You need text, you must say to kibela. My brother, what's a kibela in style now? What's a very well old? My email is, I'm clean. So let's show up. That's right. Oh, Bese biyasuwano. Asapha usikhoma kanje. Usentomba kanje. Ulasithela. Useyama semile ngasami ngislenda. Useba edadaza. Elimoto ngathi ilanga liyashisa ayiqhamuki imoto. Baba uyaphi sisi? Oh uyaphi la? Noma esemoto ezogibela sasa. Waliwe wathi no fanele bakula ekwalile utshikize times 10 than before. Uthi okay baba isithando sami shaka noma uhabo kube sengathi konke kuhamba kahle uma wesithuma afika eqeda uma wesithuma sonana impuphu apheke impuphu apheke ufish kuluke kamnandi masinde sengathi sidla ichicken ngoba ukhuluma ngesizwe ngomqondo la oqonde khona.
Amathanda abantu nomkhuluma nabo uyahlupheki. Lekhaya siyahlupheka, lekhaya kusetshenzwa, lekhaya kunje. Uthakatheka kalula nje ngoba nawe uyibizela khona ukuthakatha. Uza kuMnguni ngonansi futhi into elimaza abantu Mnguni. Umnguni uphethe umuthi ubungakusiza. Kodwa ngoba usuhamba izinyanga eziwu7 awusakholwa lutho. Usuya sengolahlela nje. Ebese ingasebenzi lento. Athe kuhlolela vele awusekho la. 2014 I took a decision ukuthi okwamanje uvaliwe umnyango kodwa umnyango uyavuleka ngala. Uma untombazana la unengane nayo noma unengane, it's okay, it's not over. Your man is coming. Yes. Your man is coming. My brother, you are here on a problem and shadowing kwaphela bye. But my day is coming. Awusebenzi ngempetho kwamanje awukho umsebenzi but isitshela ukuthi hey umsebenzi I am coming, therefore I am coming. Yenza amaSCVs amaningi bese ngathi uziwe ugqoke kahle uqole irolon unwele mnandi ukuthi I am coming. Mama efemini ngaphandle ume ngokuyithemba. My day is coming. Iphasala yikho but hey, watch out, my day is coming. Don't move ngale. Your day is coming. What's up? Your day is coming. Mnguni sifike endaweni enhle la. Safika ngemvula. Yeyibusiso. Le mali oyifunayo awuphakamisa isandla ngokukholwa uzoyithola le mali. Phakamisa isandla ukukholwa ukuthi imali uzoyithola. Awusiphakamisa. Usumize phezulu. Uma siya ethempelini la uJehova elethe umprofeti usukulanda izinto zakho. Lenhliziyo yokucasukela abazali shila. Lenhliziyo bomama yokucasukela ingane esenkugile zazalela ingane emakhaya ishiyeni la. Bomama lengane yakho ibe ngelisanda ubuyofuna imali amithisa phezulu. Funa ukukhuluma isibusiso semali, thola imali. Athi umuniza phambili ibe nemali. Call imali yakho man. Ngone ngwathandi ama coins. Thanda imali iphepha. Khola lenhliziyo imali ise. Ongenzeka kubantu. Ngenzeka kubantu. Sana sakho sumise lesi sandla lesi. Mnguni uyaza la ngaphambili uzokhuluma lezi zandla lezi. Cela uJehova manda remosia. Cela uNkulunkulu namandla ophilayo. Labo bavalile kimi. Misana sakho sumise. Khona umprofeti la. Uma ungakholwa ungasiphakamisi. Ngifuna ukaka inkanekiso zakini before uMnguni ehlolele. Uthi uyakuyena inhliziyo yakho ngomqondo uphilile. Philisa umqondo wakho lenhliziyo yakho. Why umisa isandla sakho ngicela udlinze ngaphakathi qolela zonke izitha zakho. Oza my brother. Mnguni ufuna kube lula manda rebosi. Lento ifuna le mali oyifunayo abayivale kokhokho wakho nomkhulu wakho. Today uMnguni eza ngaphambili sekaka. Lo msebenzi ofaka isivi kuwo. Phakamisa ngokukholwa my sister. Le abortion oyenza qona right now. Le abortion oyenza ngithi my sister today release ithunzi lengane kuwe. Lengane kuwe liyithunzi.
awubona konke lenhlamba wayithuka ingane zakho release it today baxolele bonke le mali nansi le mali phezulu kwakho ifulo lakho le mali nami ngicela Jehova le malizi bonke bakomvulane ekhaya koma bonke bakomfuke kwagogo bonke bakwasibiya abavala imali ngicela namhlanje kuze imali yabo ngaphakathi ngicela usho uthi bonke ekhaya koma bami kobaba bami komkhulu wami kokhokho abavala imali namhlanje ngiyakaka le mali ngeyami ongasebenzi ekhaya ongekho la namhlanje ngivula umsebenzi wakhe ngolimi lwami ngoba ngiyakholwa le mali ingeyami evolwa abantu amathunzi abantu delideke ngilona njengamanje ngiyayikhulula shayizana Mnguni uzokhuluma cela amantombazane ala aphamise isandla no umxolele man cela amantombazane ungashadile isandla phezulu uzosho ngaphakathi ungakhuluma phambi isandla intombazane ngomngane phambi isandla noma unengane uphambi isandla mawushadile ungasiphakamisi cela amantombazane phambi isandla sakho I see you, ngiyabona. Whatever abortion wayenza. Ngixolele uJehova namhlanje. Mawathanda ukuba nengane. Badlengane siyithunzi. Phamsana sakho. Angisho ukuthi nonke but ngaphathi lakho namhlanje i-boyfriend yakushiya. Uma nilala nomuntu wesilisa uhlukana imoya. Khona imoya ekuweya bamba izinto zakho awusaphumeleli because of imoya yabantu Phamsana usimese kanje khuluma ngaphakathi lemali yakhe ize manje umsebenzi becela inkampani kashe manje kashwane manje lendlala iphele manje Insizwa unenkinga kimi nako problems yini uyayifuna le nto manje isandla sakho manje thola into yakho Mnguni khona ngibone nami ngishiya imali la kwakho ngicela ushiya u10,000 ekhaya ngicela ushiya u10,000 baba ngilanda izinto zami ekhaya unomoya unamandla manje labantu abeze kuwe baba bese kuJehova but bese kuwe ukuthobeka kwakho kusamuzokuthola ngishiya le mali lo 10 bazicela ukuntshela lo 10,000 ngizoshiya okunikela kuwe ngilanda u10 million ka2022 khona imali engiyifunayo kweyinkampani ewu10 million ngokushiya kuwe Mono thandazo lwakhe ngicela siyiconnect nento yami engiyifunayo Ngikubonakale umsebenzi ofunayo athi amaRoma work and pray hambani nifuna umsebenzi nithandaze kodwa ningalenzi iphutha ngeke kube overnight ngoba sila amadimoni alalela nezitha zilalela nezilwane zabo zilalela yena nisho ukuthi nithi mafike emakhaya ningene empeleni nibiza uJehova namandla ebese uyabheka ukuthi lo muntu oyigilosi ingabe owasekhaya koma wakho yini makuyena qhubeka lapha
Hey ngiyabonga Mnguni. Salu Jehova yangakusiza. Abantu abaningi abazi. Njama ngisho my brother. I saw Mnguni ephethe lensipho ngathi letha ngayithenga ngathi ungangiphi ngayithenga insipho. Asibe sigezele. Abantu khona umuntu uyambona abe nesidina. Ngiyazwa le. Umuntu ngonomnyanya nje. Namang. Dok namang. Ufuna ukutanga thandeki nje. Kezani bakithi. Shamlukani mfowethu. Nibe right. Ebese ingaphakathi lenu xolelani abantu. Abantu abanhluphayo kini, let them go. Entombazana ngahlala nayo eGolden Pulinda ngaqola okhosini usakaza ngo2010. Umfana wangidlwengula ngo2006. But today Pulinda uma ngihlangana naye ephuza utshwala ngivele ngijabule. Ngathi inyembezi zakho aziwe phansi. Ngicela sime ngeyawo egameni lenkosi. Hayi Nkosi yami. Izolo sikhulumile noBishop Sihleli nalensizwa. UMose wayakwazi ukukhuluma namalimi. Kodwa uNkulunkulu wakhetha ukuthi kubo yena oletha abantwana bakwa-Israyeli abakhiphe eGibhithe abeswe ethembekele esweni lezethembiso. Umndeni wakini ngobula umi ngawe. Imoto nomuzi omuhle ulamini. Ngoqobo kaDr. Mnguni namhlanje ngiyarelease amandla kaJehova namandla ukuthi imlalele nemuzwe abazosala bayekele bakhulume naye uvula indlela uvula inhliziyo nengqondo yakho ulande izinto zakho ulande imali yakho ulande amadola ulande imoto zakho ulande amabhilidi ngokholwa egameni lenkosi. It is not over until God says it's over. Shaya ihlobo elikhulu sikizele simukele uDr. Mnguni ngaphambi kikizele